sekungcono la ekhaya sengizokwazi ukukhululeka nje ngibe ngedwa nje la kwami hlale nomyeni wami khululeke nje yo hey kwamnandi la ekhaya hey nalo mama nje hello kethi sithi nama CV hey nomlungu kwenzakalani hey ngeke hey kumnandi la ekhaya nje ngedwa shuqule phela umyeni wami azuthi umakoti hey ngirelax nje hayi kanjani ma uzuvule nangezinyo emzini wami makoti ikwami la mama khohliwe ikwami la hayibo umuzi wami lo angizolawule wena uyacabanga nje ukuba ngingene nabazalwane bezokubona wenza lokho wenayo umyeni wami bakithi umyeni wakho wakulobola nini mengisuke eGola imali yalendlu le ikhishwe yimina ibond ikhishwe yimina la ikwami la uNkulunkulu ngiyambonga wangenzanga thanda isonto ngakhetha uJesu ngoba hayi bengizolala ejele namhlanje nempela bengizolala ejele sikhethu Jesu kodwa Nkosi yami nengane ngabe Jesu ima mama kancane awufuna ukushaya hayibona imhlola yami kodwa mekuthi khona engangikonile uNkulunkulu wami kungeke ungipanishe ngenye indlela usungangipanisha John 3:16 For God so loved the world that he gave his only begotten son for he shall ever believe in him shall not perish I shall not perish ngoba ngila eSouth Africa la swaleko gol hey musuba nomona Nkosi yami baby uNkulunkulu wami kodwa into enjena yenziwani yabona nje nalento ishoya yikho naseBhayibhelini usho umbheke imama wazi iBhayibheli wena ima ngikuvulele ikhona phela mina ngisindisiwe ima ngikuvulele iBhayibheli nithi ibhayibheli ngezandla igcwele utshwala John mom boss John ima mom John na uJohn engafuna ukuvela la yami John now ma now was a mom was John 3:16 For God so loved the world that he gave his only son whoever believes in him shall not perish but have eternal life ile tathi ngichaza manje isingisi le kade singishaya uthi ngichazela uthi yini le ekade ngiyisho hey suka umlungu oshawa naye isingisi isingisani ngoba ngithi mina for over begotten son the son of your only one son is my man isingisi lesingishayile but only begotten son is mine is not yours is mine begotten son God for begotten son is mine amen uNkulunkulu athi ngiyiphuzela awufuna ukushaya kancane kodwa uNkulunkulu wami ayikho enye indlela obungangipanisha ngayo usungangipanisha ngokuthi ke kamnandi kushaya umoya ungekho yindaba hayi wasilethele ijeni wasimula wethando kodwa lokulinga ongenzela kona lokulinga ongilethela lona emagcekeni wami uthi ngiyenzeni lento yonyaka yemfishi yalento ongenzela yona hawu yini manje ma hayi kuningi hawu kuningi Thando kwenzakaleni futhi it's getting kuningi hawu ngiyakutshela mina angithi yabona ke ukuthi akufani usuyazama isingisi kancane la ususho lokhu kuningi umakoti esho ukuthi ngiyazwana impela nawe uyakufaka ngizwana nesitaba leke ngifithi iphuza lapha endlini yami izimfunu ngezinye hayi ngeke usho muphi umakoti usho kamakhelwane ngimbone kahle ayinokuthi futhi uphuza lokho kwabantu besifazane okunoshukela ingudu pho hayi ngeke angifuni ukuthi mhlawumbe kube ngathi uyahlanya kodwa awucabangi mhlawumbe ukuthi i-dementia mhlawumbe isiyakulena
Wendodana, angihlanyi mina ekhanda ungibheke kahle. Akaphuzi. With the Hayibo. capital letter A, akaphuzi. Ngimbone kahle. Waze wangiphutha iBhayibheli lami, wangishela nje ifinshife engingayazi. Hawu. Uphuza ingudu. Hey. Kuningi Thando, kuningi futhi hey, it's getting kuningi ya. And it's gonna be kuningest ngoba uyabona ukuthi isingisi usuyasibamba kancane kusho ukuthi umakoti lo nizozwana naye. Ngizozwana nesidakwa mina. Isidakwa lese esivula ingudu ngezinyo. Hayi ma, I'm sure ukuthi ikhona explanation lento oyibonile. Bona baba omkhulu bathini nje ngalento oyenzayo. Ungibukanisa nabantu. Singakise esontweni uthi ukubeka izandla. Lokho kungiphuca ngisho iBhayibheli lami. Ayi ngibeka yenze lonto. Balelo iBhayibheli ngiyolitshinga ngiyofuna elisha sha. Hawu. Ubengeka yenze kodwa lonto. Ubengeke. Ngiyamazi akabuthethi sidala utshwala. Angifuni ukumkhulumela kodwa ngikhuluma into engiyaziyo sihlala naye eGoli, angikaze ngimbone phuzu utshwala phambi kwakhe. Hayi shuthi ke angazi ngihlangene ngami. Shuthi nje ngihlangene ngami kanti ngijabula ngithi indodana yehlile sizodla amaholiday kamnandi kanti kuzodlalwa ngami. Waze wangifaka ehlazweni engabe ngihlangene amakhola la ekhaya yothini.